Majida, wani imithisa amantombazana besase-fresh ningena intention yokubashada? Thina sababeka manje sesiqonywa yingane ezinabantwana, ingane nengane yizona eziqomadina-ke manje because of nina niyabashiyela abantwana, umthola umntwana umshiyela abantwana abayi-2 then sothola omunye manje uyomithisa omunye futhi. Yini into e-wrong ngani Majida? Namhlanje ngihlasela nina la Majida, kwatile ngine-anger enkulu for nina Majida. I have too much anger for you Majida. Ngihlasela nina namhlanje. Ngeke. Why niso Majida? Thola maybe ngifuna uPalisa. uPalisa akabi nomntwana. Mina uPalisa ngifuna ukumshada. Ngithola lo Mjida into ayibheka. Umntwana ngiyamfuna, ngifuna ukumshada nini. The same Jida engimtshela lento. Hayi bawushe uPalisa. Kama ushela uPalisa. Beqeda ngumshela uPalisa amqome. And it is these tendencies zela Majida angasebenzi azalisa amantombazana. Bebecela ubazalisa bese besebenza la Majida lawo kwiqiqi ibona babashiyayo sebathola abangcono manje sebalanda boseyibhuji ngoba bohola kancane. Ngeke nihlupheka nonke la nimithisana nichamelana nithembisana izulu nomhlaba. Manje seyasebenza lo bhuti seyahamba lo Mjida. Why ni so Majida? Why ni so? Uthi labantwana labo bawudliwe ubani? Bondliwe ubani mabo hamumithisa just for to prove yourself uyindoda. Ukuba indoda kusho ukuthi kumele uhambe umithise. Mithisa umuntu basomshadile. Ngcono ukuthiwa ke mithisa somshadile ke. Noma sokuthiwa nina divorce at least ke uke washada ke at least. It's very important to woman. Yabo, it's very important. At least abe divorcee. Useshadile, sene experience omshado. Yabona? Noma selotsholo ukuthi hayi ushadile une-experience omshado lo muntu kuyindoda ebhayizile. Sesiyazi ne-evidence ukuthi indoda ebhayizile. Manje nina Majida anifuni bashada la mantombazane. Nima why bamithisa ningabafuni ubashada? Why niso? Nikhomentani madoda. Ukuthi why nimithisa amantombazane niyena intention ubashada? Khomentani madoda ngeke. Khomentani ngiphezu kwenu namhlanje, ngiphezu kwenu madoda. Khomentani madoda. Ngeke. Phela mntwana sengibona abathira abantombazana afresh kabi ku status sami. Ngibona kabi lo mntwana lo mfiti bengamshada lo mntwana. Kodwa manje ngoba unomntwana nawe sozoloku uhlupha manje uloku sinokhela lapha endlini. Ngizofuna incosi yami mina. And abahlupha kabi abantombazana nabantwana, abo baby daddy babo banesicefe. Esakhadlisha lapha kumnandi lapha. Nisabhizi nicabuzana kahle kumnandi romance lapha. Sakokodo kokokoko. Intokozo ngifuna ubona incosi yami. Boyishiye la incosi yakho. Awushiya la endlini. Wangayika lo mntwana ufuna incosi yakho. Uzozokunokha kwami. Kithi. Uzonokha kithi ukuthi ngifuna incosi yami. Ngiyazi uPalisa ukhona lapha. Uzonokha the nerve. Uzonokha le. Wanganokha wakhe. Ithi umntwana ushiya kuma umntwana akahlala kimi. Mina ngitshela umntwana don't bring your child here. Don't bring your child here because umntwana uzofika la azokukhosa inkinga la. Mengekho ngichamelana mina. I wasn't there when you're both peeing on each other. Guys, ngeke. Majida must be comfortable Majida. Hayi, that's why labo chira bane ebhaya kanje. Nabashiya bamithi. Then labo chira labo artist kini. Njalo mangathiwa uba romance uthi how baby daddy broke me. Baby daddy did this to me. No so to yasakuthemba manje ugel lo mntwana nomntwana because every time wenza mistake encane uyi-refer to the baby daddy. Angimithisanga mina. Why mina ngizofela amacala ngiyindoda? Why must I die for other men's sin? Hayi guys ngeke. Ngala. Madoda is unright. Must do right madoda. Madoda lungisani indlela zenu. Nizohlonishwa kanjani? Ningalungisi. Amadoda kudala bongayenzi lezi zinto. Ubaba bethu bengazenzi lezi zinto. Hayi, lungisani indlela zenu guys. Majida lungisani indlela zenu. Hayi, lungisani. Asamantombazana wrong. None and wrong guys esayidini leni. Lungisani izindlela zenu. Okay.